Akhiphile Amakhosi kaMaskandi kukuwe mthando wengoma emnandi ukuthi ukhonze emdletsheni noma ukhonze emandaba. Kodwa ke nje mina le video ngenzela ukuthi ngifuna ukukhuluma ngale ndaba yale ngoma kaKhuzani ethi Isiqhwaga Akathintwa Isiqhwaga. Hayi yabona abafowethu ngisho kuthiwa ugqoka eliblue noma ugqoka elired noma uhamba noshwini noma uhamba nomgqomeni noma uhamba nojiva zimnike ingoma imnandi le ngoma ishayiwe le ngoma. Siyayibona khona ukuthi uyagadla mhlawumbe mayethi ngafika emdletsheni meqoba inyama kodwa le uthi nje ngadla mina phela abafowethu mina la ngisuka khona ukuqosha wengoma into ebaluleke kabi ngomhla ka25 nje mayizogida inkabi igoso negoso line challenge linenselelo yokuthi ufune liqopha ingoma ngeke ligide ngengoma eyaligida ngangonyawo odluni noma yake yagidwa somewhere noma yake yavuma somewhere ingoma sizizwa khona phela engomeni mayiqoshwa. Yabona lapha na ubuchule lobu ngathi igoso uKhuzani ngendlela leyo buchule ayivuma ngayo le ngoma ishayiwe yonke le ngoma. Mina nje ngimthulela isandla ngokuthi ukwazi ukuqopha kanje ngoba manje hayi isipoko singafi ayingeke ubhebe mama kahle isipoko singafi. Uyabona esikhathi efaka isithombe ikhulumela nje ngayo ukuthi ahlahle futhi isiqhwaga kushuthi uyi uKhuzani. Yabona ukuthi manje nami le ngoma ngizwa kahle ngizona nje kumnandi nje lokho ngiyiphindile ngithi Isiqhwaga ngathi ile kaMthandeni ethi emaqhinga endoda. Hayi yabona futhi hayi yabona ke mthandi kaMculo kaMaskandi awuyadela wena ngoba hlezi udla okunonile hlezi utika nje kuyacifizela kumnandi kulomculo wakithi. Hayi kodwa ke sidlule nje ngo-subscribe sidlule ngo-like. Ngiyanithanda mina abalandeli bomculo wakithi. Akhiphile Amakhosi kaMaskandi kukuwe mthando wengoma emnandi ukuthi ukhonze emdletsheni noma ukhonze emandaba kodwa ke nje